Kuyintokozo ukuthi sikhulume nawe igama kuPastor Thandeni Flick. Inamba isenze kuphela uma ngumlandeli kusongela isenze September. Uma ungeyena umlandeli ungayisense inamba. Most people they claim to be abalandeli. I get more calls than views. Shooting ngithola abantu abaningi abangifonelayo ngaphezulu kwalama views esiwatholayo ngevideo eyodwa. So lokho kusho ukuthi most people bayangifonela bethi bangabalandeli baqamba amanga because angeke sithi uthi ngumlandeli but you don't watch any of the videos esiwafakile. Wasubscriber 2020 wasubscriber akuphela ngo2020 awubuka video wenze ukuthi awusumlandeli kanjalo yabo. So umuntu ongumlandeli umuntu obheka ama video hayi ngoba ephuphile phela yabo. So sibheka la unovuka Fezile 78 uthi ke mina ngicela ukubuza la uphupha kufika inkomo ezimhlophe ekuchazana. So inkomo ezimhlophe noma ke inkomo nje uphawu lwencebo uphawu leyidalwa ngokwesintu. Number 1 ngokujwayelekile uma uphupha la ukuthi ufike inkomo kuwuphawu luhlumazi imhlophe. Lokho kungasho ukuthi ngenzeka wena ungalindele isimo senhlanhla nesibusiso nempumelelo. UGenesis 30:29 wathi kuye-ke uyazi wena ukuthi-ke ngikukhonzeka kanjani nokuthi-ke inkomo zakho zazinjani kimi ngokuba-ke kwakukuncane okwakho ngingakafiki kepha-ke kwandile sikukuningi uJehova ukubusisile esinyathweni sami. Number 2 ngokwesintu uma uphupha ufika inkomo uphawu luhlumazi emhlophe. Lokho kungasho ukuthi uzungezwe izidalwa ezigezekile futhi ezihlambulukile. 3 futhi uma uphupha la inkomo ufika inkomo uphawu luhluma izimhlophe. Lokho kungabe kukhombe ukuthi noma lungachaza ukuthi uma kade wenza inhlambululo iphumelele futhi idalo zihlambulukile. Yabona ngoba lingavele phawuleli kade nisanda kwenza kugeza amanzi kade nisanda kuhlambulula. Yabona noma kade usanda kuhlambulula usanda kwenza into inhlambuluko yeyidalwa noma inhlambululo yeyidalwa. 4 ngokwesintu ngokwenkolo uma uphupha inkomo uphawu oluhlumazi emhlophe lungabe lukhomba ukuthi mhlawumbe wena uphethe abasebenzi abaqotho noma uhola ibandla labazalwane abamnene nabalungile futhi abangcwele. uIsaiah 1:3 izinkomo ziyamazi umniniyo nezimongolo nemikhombe yomniniyo. Israel akazi isizwe sami asiconi. Number 5 kwesinye isikhathi uma uphupha ufika inkomo uphawu luhluma ezimhlophe lungabe lichaza ukuthi ngenzeka uphila nabantu abahle wena abanothando futhi abahloniphayo nabanhliziyo yabo imnene. So iloko esingakusho ngenkomo ezimhlophe. Yabona siyabheka besibheka udaba of white cows or white cattle which they may symbolize lucky and blessings and success. Also it said it can symbolize that maybe your ancestors are pure and clean. Yabona, or the cleansing was successful if you've done a cleansing. Yabona, and we also emphasize or added that it can also point out that maybe you are surrounded by good people, people who are holy, people who are pure. Yabona, so siyabonga, be blessed.